Madoda, lento kuzomela siyenze ngokucophelela. And angifuni masifika lapha kube khona uxhego lamadoda. Uma isisukile imishini ngoba iqalile. Kudlo? Yes sir. Ngiyakudinga ku frontline. Yes sir. Scott. Sure dog. Hayi. Short talk one manje. Indaba ungasho yes sir. Angisona phela mina esilimi. Wena noBhilithi ucathi wonke umuntu la ekhanda kasile. Scott. Ngiyakuzwa nisho yakwazi lokho. Ya. Vele ngifuna ungezwe. Indaba khona ozokwenzani? Sir, ngilwele phela nawe. Wena kumnandi lokhu kubizwa ngosenja unandaba nathi. Vele nginendaba nawe. Mina into enginendaba nayo le mission kuphela. Angani ngicanga ukuthi intombi yami ngicanga ukuthi yini. So uyangiyuza. Ubona namhlanje. That's why bathi ugodlo. Awuhamba ubhayiza nje endleleni. Makuphela le mission le elokhathi wami yahamba. Hayibo. Vele thina sifuna ukuhlala nawe. Scott awuthule nawe. Uyazi unekhadi libed down njalo. Engibheda ngempela ngathi uje qopha kwenethibhuti. Uthule nawe. Uqawuna ntombi. Yes sir. Scott. Nawe kudlo. Ngizondinga ku frontline madoda ngiyenza uhamba phambili. Ukuze mangabe nithola inkinga nje nikwazi ukubaleka. What if kubo wena oba ku frontline as a team leader? Hayi, ngeke isebenze leyo plan. Izinja zegame la inina. So frontline away. Hayi ngeke noBhilithi azinjalo mangibuka ama movie labantu ababa ku frontline bayashesha ukufa. Hayi, phela sikho emovie la. Asidlala, siyasidinga lesikofu. Yes sir. Ngathi uvuma yonke into. Yes sir. Yazi ngangithi banamanga mabethu udoma. Hayi slow boy. Mfethu, chaza iplan uqede. Into eyodwa ephela sihlangane sihlukane. Okay, yazi iplan ethi yimo zoba phambili. It's fine. Hayi akukho fine. Ngono singene ngeketango sonke like combat marathon yabo laba bangena ngo3:15 ntambama sebekhathele beza kanje begaxele. Ngobani manje? Angifuni mina izinqa zakho on my view. Okay, uzolandela ukudluka ke then. Ziright inezakhe kunezakho. Hayibo, zirathi kami izinqa zami nezinqa zanoBhilithi. 2005 ngiboshiwe wesiviki. Inendoda yakhuluma exactly amagama akhuluma. Cha ukuthi la khona uyisola. Ngoba zamkhaya ludu. Yini kwenzakalani? Madoda, kuzomela samba, asinalanga lonke. Iplanet yimo zoba phambili. Ya, fanele mina ube njalo wena team leader. Asambe phela ekuchaza. Madoda, asapha nanomshiza nje. What if sificile lapha phambili? Kulula phela. Kanjani? Sobaleka. But impilo yami mess yebo baba ngedrama every time I pull up ngibizwa ngelaya mina uMr Bean dlala nhlekisa imali Team kwele. Uclean asiyeni. Sir, Yini? I don't think we will make it. Kanjani? Asikwazi ukuyeka sesila. Khumbula, we came too far. Ayikho leyo nto. Anganje siphuma ngale next door. Yayizwa lonto. Cha, yini? Ngathi umsusu yazi. Oh, hayi mina bese ngiphunyukile. Yes. Unokwesa ngisho outdoor. Shoot mawu indoor u stingray straight. Guys, hambani mina ngiyasaba. Usabani? Ubani uthe ngiyasaba? Wena. Ayikho lonto. Ngithi mina hambani ngiyasala. Hey, awushongo njalo man. Se, ubhema insangu ungakhohlwa. Yazini, sala. NoBhilithi.
mashawu umuntu oyedwa siba u2 uzophuza ukukhathala ngeke kufane noma siba u3. Scott, awusakwazi ukubaleka manje wena? Ngiyakwazi. Inkinga unobaleka kakhulu ngilami. Hey. Uzophuza kakhulu ukukhathala amashaya mina ngedwa. Yazini bafethu, yekani futhi sekusalana. Idlozi phela libekele ndula. Sekuzoba easy ukushala imishini. Awuzwe. Hey, Oscott semama wiki kanje. Hey, uyabona madoda ikebeleshe ziyamshintsha umfana. UScott ubengenandaba lento. Angimazi mina uScott amase veggie kanje. Besishawa nje naye ngabe indaba zalutho. What the fuck? This can't be happening on my premises. Over my dead body. Kanti uyasikhuluma isiZulu, yazi ngithi ngigcina ngosiphuza kuphela. Shut up, bastard, you're wasting my ears. Wemxolisa awuzongibiza mina ubuse uzongikhulumela lesiniga sakho. Angirape mina. Ha. Kanti uyarap ubhuti. Hawu inkunzi, kungase kuseni. Kanti kanjani abantu bakulomusa? Yazi bengithi ngiyabazi. Ma, lenja ngiyibamba oqotsheni ntshontshe umango la. Hayi mxolisi ungambulali. Ngiyakwazi phela wena. Uzophanishwa yimina wena uzomgada. Megoloza yikho inkinga ngamshaya. Wempilo. Awulethe lo thukhwaya lapho. Unikeze umalume wakho. Awugogo. Uyenze usuyathuka kule content yami, kwathi ibhebesi lapho. Ngifuna kona lokho. Lalela wena sela likaMango. Uzobhala lapho ukuthi mina ngeke ngisawuntshontsha uMango. Kuwo wonke lamapage agcwele lana. How gogo? Let's over 100 pages, so I'm gonna write my content. Thula wena. Ngixolisa umgade angarobi. Angithi akunankinga megoloza akunankinga mangimshaya. Hayi ungamshaya kodwa ungambulali. Gogo, Ya. ine-idea. What if lo malume lo oyisaya lo mango ushaya ifrog, then I video record him so I can have some content to post. Phela ilami libhuka abhala kulona. Ayikho phela inkinga. Angaqala ngayo ifrog le abese yabhala uyahamba. Uthule ndoda alise ngefrog baba. Hayi bo. Angiyazi frog mina ngumfana bo. Don't act stupid nigga, you know what a frog is. Malume awumphinde phela ngempama, mina ngizokuthengela isikanga. For real? Yeah malume uyanje angidlali ngawe. Then you can record. Okay, in 3, 2, 1 and action. Useke isithombe yazi. Kaphathi wena musukunyakaza. Okay, in 3, 2, 1 and action. Yeah, iyona ke le. Izosebenza. Asikaqedi baba sishe ngefrog. A few moments later.
engathi life inama-ups and downs when I am. But be strong, oh please don't give up in my dog. No. Don't give up in my dog. No. But be strong. I say look show more about ungena ngisho izintombi stress udoti sikhawa thotote ncipha ishoti faka ngisaye goal imali phela lingakashoti ngeke ungayisoli ekhaya bekubalela itori my dog engathi life inama-ups and downs with my dog. But be strong, oh please don't give up in Jayami. 350 sapenda la bitingo ngangobaba hlungu unga-afford ukisa ngisho kubohlanya ngoba makuphela inyanga uhlanya sanokuthola isaka kwelete ngaphela isikwenza uhlezi uqamba amanga sufunde nobunja ngithulisana nendlala angisayiphathe yesigedwa egcina usasibhana kabhasa tengithanda ngawe nigakwazi ukuphela amandla noma bethukwile stini usazoba surprise my dog. Awu madoda nilele la ayikho indaba yena sengudla ngaze ngawubuka nomanga lapha. Awuphethe impela asiphindeleni phela. Awungeke ngabe ngiyahlala ngiphindelana nini ama nofoni. Hayi right mina. Khona uphethe angipha phela phela. Hayi angiphisani ngawo ngizodayisa. Kuyimalini? 10 rand or 3. Awuphethe owodwa. Hayi owodwa ngudayisa ngizongwisa nini. Nobeleti verse uwile wakabona abantu asuma ngotshontsho Hawu baningabi bala bayi2 Mina bonke ngibaziyo ba amaphara. Hayi Scott ngiyazi ithende zami ayicacile kodwa ngilona iphara. Hayi no toka ngisho wena. Phela ngeke ngazi uyangazi mhlambe nami ngikhona lo list yakho. hayi khohlwa ilo list le Scott mina ngilinde yakho mfethu Wena mfana uyithanda indaba. Hayi list lolo. Number 1 ngoba kumdala lo eshara amabhasi lo kuthiwa wathontshwe ibhasi. Angazi noma engazi ukuthi ibhasi line track. Scott watshena abantu khona kuba umdala ontshontsha ibhasi. Hayi kule ndaba ehlala phansi. Beku number 1 lo. Number 2 ubhuti wakho umdala lozalo bakwakho lokuthiwa uhlala amakhuthu umabhiza. Yazi wena ngihlezi ngikuphikela mabethu nomlomo omanzi. Ubeleti uyayizwa la nje ithi nginomlomo wethu. Sulumlomo nawe. Ngiyadlala my dog. Oh ngeke. Isikotha ngathi usuyanhlanhlatha iza nendaba dog musu lokushalaza noma uzoxoxa mina ngizoqalaza akekho uzosibona lana never yajamba Baba came and took my ncika bathi kimi body leader uthi ngihlangana naphi namangazi dayile ngiyangicika and I took the village ngayibeka spread isplatin uphathe dustin koqhathaka nenkantini still pay uqabula lelulil Wayne still pay usiphuza njalo nge-payday Italian uqabudlela ama-pancakes cornflakes you wouldn't tell he's an old age he's too nasty the kid and a fat ass Bathi impilo yami mese bobaba ngedrama every time aphula ngibizwa ngelaya mina uMr Bean ngihlala ngihlekisa imama oh my god ngihlala ngijona amafloss OMG wayunikeza amaloss oh my gosh bengithi bathi impilo yami mese bobaba ngedrama every time aphula ngibizwa ngelaya Baba kunjani? Grand indaba ubuze Siyangathi njani eThekwini futhi ngiyabingelela. Oh ngitshetsile ke ngebuza nama directions. Hayi empeleni ngiyona le ke ngibuza nama direction. La nginenkinga ngeke ngadlula manje angisazi ukuthi ngiqhamuke ngapha noma ngiqhamuke ngapha. Hayibo ndoda ngingenaphi mina lapho. Hayi awungene baba. Inkinga yami le. Ebengifisa ukwazi ukuthi ngabe ubhuti akangibonanga ukuthi ngiqhamuke ngapha noma ngiqhamuke ngapha. Hey angilona mina security angigadile abantu engabazi ngoba ngishile la
Ya Nkosi yami futhi uzoya laphandle-ke namhlanje. Kenzeni pho mina? Bafo ngoba ungibonanga kulungile. Hey. Wathi angikubonanga. Kanti ungibonile? Ngiqhamuke ngakephi mfethu? Angikubonanga ukuthi uqhamuke ngake kodwa ngeke ngakubona. Hayi, kulungile mfethu. Hayi. Yazi ngathi uqhamuke. Hayi bo ngenze ngishayelani manje mfethu. Mfuthu ungangibulali ekhaya badlala nje basingcwabisana nje basenkingeni. Wangitshela ukuthi silakhona hamba la. Futhi ngicela ukubuza ukuthi makuthiwa bekuwena lo senkingeni engibheke nayo njengamanje, ubuza ubaleka ubheke ngapha noma ubheke ngala. Ngicela ungisize ngane yakho sengikhathele ukuduka. Ubona bheda kanje.